Awu, uthini ugatsheni? Uthi phuma ukuthi ziphumele wena. Hey, cha bafowethu, ngiyacela nje singadidiswa. Ngicela amavoti afakwe kakhulu njengoba kuvalwa kusasa ngo-12 emini. Kuvotweni kakhulu, uya-SMS uthumela uthi ingoma uthumele ku-33 665. Uvota ke noma ikangaki. Ama-SMS ngicela abantu bewafake. Uvota noma kangaki. Inzondo okuyinzondo ebhekiswe kumina angifiki nakho manje. Inzondo nje semhlabeni angifiki nawo manje. Mhlawumbe sebengangitholele enye inzondo engeke uyijwayela, le engiyijwayele. Indlela abakhombisa ukungasa ngakhona, ukubandlulula ngakhona, ukunginyundela ngakhona. I don't think-ke bazophumelela ngoba uma ngi-check-a abantu bayasayida kakhulu nomuntu osuke ecindezelwe, nomuntu osuke ekhombisa ukubandlululeka ngaleyo ndlela. Noma ngisasho ayikho into wrong engiyenzile. Nami ngarelease ingoma njengabo bonke abantu, bayithanda abantu ingoma, bayi-streama, yahanjiswa emsakazweni, yadlalwa emsakazweni njengazonke ingoma. Uma kufanele kungena ingoma kufanele kuhlukanise unyaka, bayivotela abantu bayifaka, namanye bayivotela bafuna ukuhlukanisa ngayo. Akekho umuntu engimthukile nento wrong engiyenzile. Inzondo nje ekhona engiyibuka engayazi ukuthi kodwa-ke ingeyani. Ngijabulile-ke ugatsheni uma ethi uzohamba eyobheka ukuthi ngichumana kangaki nabaphathi bokhozi. Into ebalulekile-ke leyo okumele ayenze. Iyangijabulisa uma efuna ukwenza loo nto ngoba loo nto leyo izokhipha ubuqiniso. Ngingamtshela nje namanje ukuthi uzofika athole ukuthi inamba yami nabaphathi bokhozi akazifonelane kakodwa, ngisho kakodwa nje. Uzofika athole ukuthi angaze ngithumele no-WhatsApp ngisho wodwa. Uzofika athole ukuthi akaze ngithumele ngisho ama-SMS ngisho wodwa. In fact nje anginazo ngisho iy'namba zabo abaphathi bokhozi. Uzofika ayithole loo nto. Siyajabula uma sekukhona isigijimo esizolo uveze iqiniso. So-ke okwesibili, afuna futhi ukukuphenya angakuphenya, aphenye futhi ukuthi ngiyazivotela yini. Ngiyayithanda leyo, ngifuna iphenye ukuthi ngiyazivotela yini. Akuphenye lokho. I'm ready for him ukuthi enze noma yini ezovezela abantu iqiniso. Ngiyamjabulela umuntu ofuna ukuthi kuvele iqiniso. Avele aye kwinkampani le kuyiyona emukela amavoti, afike enze i-audit, a-check-e yonke nje into ukuthi ikhona into ethi mina ngiyazivotela. Uzofika athole lapho ukuthi ikhona into ethi kunomuntu ozivotela. Ngiyacela kasuke impela kagijima impela ugatsheni. Agijima impela athole le qiniso abantu balilindile. Sizomkhumbuza futhi, lokhu simkhumbuza ukuthi gatsheni wathi uzohamba uyothola iqiniso, hamba ukuthola iqiniso. Abantu abangayeki ukuvota bavote ngamandla. Uthumela ngithi ingoma bese uthumela ku-33 665 uvote noma ikangaki, kuyavalwa kusasa. Le nto ebenziwa nje ugatsheni ngicathi mina nje ube sikhankasela ngoba kunabantu engibabonile abaningi abathi ayi uyazi wasiza ugatsheni, wasikhumbuza ukuthi vele sekuyavalwa kusasa. Ithi vele siwafikela amavoti. Le nto ayenzile nje ungedela amavoti amaningi kabi ugatsheni ngale nto ayenzile. Azibe sathi into iqandi uma sezisedleleni sazo, awubusayihlakaza kanje ngoba ziba nolaka. So-ke bese kumele sale seyiyeka nje sihlale esidlekeni. Wavele wafikeni wayihlakaza esidlekeni. Bavota-ke abantu manje bacasukile bagile iy'manga. Asazi-ke gatsheni ukuthi uthembeni ngempela, sazi ulungile.